Phambili akusinto yami. So ngiyanibingelela nonke abazalwane. Igama nguNqobile Ngwakashoba, ikhaya lami liseMaritzburg kodwa ngokuhlala ngenxa yomsebenzi ngihlala ePretoria eNebrafias. So ngithole inamba. Hayi noma ngiqale ekuqaleni ukuthi inamba. So okay, angiqale kanje. Brother Enigma oshumayelayo ku TikTok. So mayeshumayela ngeke ngathinteka ngoba indlela ade ngiphila ngayo ibingekho right. So shuthi uNkulunkulu wangithinta ngentshumayelo zakhe. Ngeke ngishintsha ke kanjalo. Kunobhuti wami owayekhonza mhlawumbe ngikhule kuzogcina ebuyile enkosini because usawila ke ngisho kanjalo. So bengileke ngifonela yena ngoba intshumayelo za Brother Enigma bezinokufana nentshumayelo ezazishumayela ubhuti wami ngesikhathi esakhulu esasenkosini ezisho ukuthi kumele siyeke lokho ama makeup yini. So ngixhumana naye ngimfonela ngimbuza mhlawumbe makukhona engena ke understanding yakho. Wagcina engixhumanisa noMama Mtshangase waseMaritzburg. uMama Mtshangase wangichazela ngokuthi kukhona inkolo igroup ekuthiwa ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi. So ngaxhumana noThawu nginikeza inamba yaThandeka Manyoni. Thandeka Manyoni ngambuza ukuthi akekho Manyoni. Wangitshela ukuthi hayi, ngambuza ukuthi ayikhona inkonzo ngoba kukhona inkonzo bengikhonza kuyona ukuthi ke inkonzo yesimanje ngisho kanjalo. Kodwa inhliziyo yami ibinakho ukuthi ngifise ngathi ngingaya enkonzweni la embuzwa ikhanda yabo ngoba sabantu abasha sinokuthi sibuye sihalela ukuthi engathi ngabuye yabo. So uThandeka wangitshela ukuthi kukhona eCenturion ubaba uJali, so ngingeza ngikhonze nabo uma ukuthi ngikwazile. Wanginikeza inamba yakhe, benginikeze uJali ukuthi ke imali ngingakahlangani ukuthi ngigibele ngize. Ngasaba nokumthinta kubaba uJali ukuthi ngimfonele ngoba ngiyabasaba abantu abadala kungathi ngingaxhumana nabantu abakwi age group yami yabo ngikube kahle. Ngamfonela izolo wathi hayi uzongitshela ukuthi wakhohlwa ukuthi anginikeze i-address. Bese kwawukuthi ke okay namhlanje ngaqonda isibindi ngabona ukuthi hayi uthanda ukukhohliwe. Wangitshela ukuthi hayi ukhohliwe ngaqonda isibindi ngamfonela kubaba uJali ngacela i-address wasongihlanganisa nomama ungwane ukuthi bangidirect ngize la. So ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzongisiza ngoba uyena kahle kahle shothi ubona inhliziyo yami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngibe ngikholwe kanye nabangcwele bakwazi. So ngiyabonga ngoba ezinye izinto sengiziyekile. uNkulunkulu uyangisiza, kuningi nje angisiza kukona. Kuningi kakhulu and ngiyabonga ngisiyo umuntu okwazi ukuchama kakhulu. Ngiyabonga kodwa inkosi izongisiza. Jesu Kristu inkosi.